Inkosi engcwele nenkosikazi engcwele eyakulomhlaba. Kulomhlaba you are not separated kanye nomhlaba. So you can't chase everything that you see in this world. And awukwazi ukuba nempendulo ngokusheshsha kulomhlaba. And awukwazi ukujabula for into ezayo phambi kwakho kulomhlaba. Lomhlaba yonke into oyifunayo iza kuwe uma wena usuzazi ukuthi ungubani. Kunalapho khona iBhayibheli lichaza khona ukuthi ngiyokunikeza zonke izinto oyidingayo emhlabeni mhlazane usungazi ukuthi ngubani. Chaza ukuthi wena uma usuzazi ukuthi ngubani ukuthola konke okufunayo. So kulomhlaba ayisebenzi i-energy ekwazi ukugijima ngasonke isikhathi. Leyo nto egijimayo ichaza ukuthi yona iyohlezi iwumsizi ebantwini. And uma igijima igcine ingafikeli kulento eyifunayo. Nkosikazi, yalibona ilanga lapho elihamba khona. Akekho umuntu ongasho ukuthi ilanga liyagijima. Ilanga ngokwalo liyakwazi ukubulala umuntu. Uma umuntu angazazi liyakwazi ukumbulala umuntu. Ilanga liyakwazi ukuphilisa umuntu. Ngichaza ukuthi nento oyifunayo ingakubulala and futhi igcine ikuphilisa futhi ngokwayo. Kunabantu abangabona intombi kufike nje mhlambe uBeyoncé thiwe le ntombi sayifuna sonke. Abantu bayomgijimisa uBeyoncé. uBeyoncé sekaze uyijwayele leyo nto leyo. And mhlambe isize iyambora. Kodwa kuyofika lo onganalutho ongamazi nokuthi ubani uBeyoncé. uBeyoncé uzozibuza ukuthi ingani lo angangazi lo. Wothi ngiyozazisa. Uma uBeyoncé azazisa kulomuntu bonke labantu bayoqala bahloniphe lo bengamazi uBeyoncé. Uyabona ngabe ibhubesi lifuna ibuffalo. Ibhubesi loqale libuke ibuffalo ukuthi yini ingqondo ephekwayo. Iyiphi lengqondo ibuffalo ephekwayo. Licabanga ukugijima, licabanga ukudla, licabangani? Ibhubesi uma lifuna ukubamba ibuffalo kumele lihlale libuke lebuffalo lidla ngasonke isikhathi. Bese ke ibhubesi lizobe selifunde yonke into ngale buffalo. Bese laqala ke layilanda lento eyifunayo. Ungathi mangabe usendlini ukini unomfazi igezakalani kube nomuntu onophawu bese wena uba wokuqala okwazi ukuphendula abantu abasekhaya noma unkosikazi wakho. Akuhlale ulinde ubuke uthule. Akuhlale ubabuke njalo nje ngelihlo lakho elobukhosi. Yonke lento oyifunayo le moto le oyifunayo akuhlali nje manje uyibuke. Uyibuke nje le moto oyifunayo. Ubukeke ukuthi njengabo manje usitshelile ukuthi ngifuna ukuyibuka akubheke na ukuthi angeke ize kuwe izosintroduce yona ngokwayo ukuthi ungubani. Akuqale ulungise impilo yakho, ushintshe impilo yakho. Akuqale ujime, akuqale usithande, ubuke ukuthi angeke ngize ngitholeke lento engifunayo uma ngaqala ngazilungisa mina. Uma ngaqala ngahlala ngazicabanga mina ngibuke ukuthi lezi zinto lezi uma kade ngisinikeza isikhathi kuzo na the time ngisithanda lezi zinto why zingazanga kimi. Akuqale manje ubuke impilo yakho uhlale nje uthule. Akuqala uhlale uthule
uyekele ukugxamuzeka abantu babeza kuwe bathi hey ingane yami uqale wena ukhipha imali, awuqale nje manje uthule, awuhlali nje phansi uthule manje, awuthule manje. Hlale uthule usebenzise umkhazi omhlaba the way umkhazi uhlala ngakhona ohamba ngakhona. Akekho umuntu ozokutshela ukuthi umhlaba urotate kuliphi side ngoba awugijima umhlaba. Akekho umuntu ozokutshela ukuthi amanzi astopha kuphi ngoba amanzi awagijimi, ayaflow. Awuqale nawe ke manje awuqale nje usebenzise uzazi ukuthi now you are part of this world, you are a cell. You are a cell, you are not separated from this world. Yekela ukusebenzisa umkhazi wakho ngalendlela usebenzisa ngakhona ukuze wena ufuna ukuthanda ngoba akekho umuntu ozokuthanda uma wena uhlezi ugijima ngasonke isikhathi. Akuhlali this time, uhlale nje phansi. Hlala phansi uziqoqe uzilungise wena ngokwakho ubuke ukuthi lezi zinto the time ngisigijimisa angeke zize zikwazi ukugijimisa mina manje, angeke ngibe i-law of attraction, angeke ngibe i-magnet kuyonke into. Ntombazane kade ugijimisa abafana, akuhlali namhlanje uzilungise umzimba wakho ubuye ukuthi ayikho nje indoda ezoba serious ngawo. Insizwa kade ugijima urenta uchasha ngapha uphuma ngapha, akuhlali manje kulo leli room, uhlale nje namhlanje ubuye ukuthi angeke uzukwazi ukuyithola na lendlu wena oyifunayo, uyekele ukugijima.